Oh, Prudence ngisazombamba Prudence. Selfie. Ngifuna nje ukukhombisa uTK ukuthi ngihappy nje angikho kuye. Sawubona mngani wami, ungahlala? Uhlala. Sawubona Rose. Hello, hello Prudence, hello. Uzoyenzani? Ufunani? Kwenzakalani? Ngithi uTK soko wakho. Soko wakho phela uTK uzomthathile so ufunani la? About uTK mngani mase sikhuluma like iqiniso uTK mngani ungene phakathi kwethu. Mngani bengamfuni uTK hawu uyabali belangilandalela. Mngani ngiyakucela ngeke sizoxotshaniswa umfana simazi nokumazi nomuntu uceda ufika nje manje manje. Ah Rose, Rose my Rose mngani wami don't do that mngani please mngani I miss you. Ah mngani ungabi lezo hawu. Yazini ngiyakuzwa mngani ngeke like sixabaniswe umfana yabo ngeke nje sixatshaniswe umfana nje just like that usithole sizwana mase singabe best bomba so I understand mngani yeah yeah angahlukaniswe nje ubala yeah so asidlule kuyo mngani yabo sidlule nje kuyo le Yo mngani yazini ngizolala ke uthongo today. Okay mngani wami. I'm so happy ke. Ish mngani. Awuthi ngikwenzele itiya namakhekhe phela mngani yabona nje siqale nje ubungani bethu nje. On a new page. Cabanga kanjani mngani? Thi ngikwenzele nje itiya mngani nje. Feel at home. Yabo feel free, feel at home. Understand? Go back. Ngiyabonga ubheke nokubheka. Yo ngiyabonga mngani ngizolinda ke lana. Ayi uyazi ke amakhekhe into zami. Amakhekhe nejuice into zami mngani. Okay mngani ke. Ngathi ngasebenza le bicarbonate of soda ngoba into engifuna ukuthi ayikake yona. Ngihappy umngani ungixolela. I can't wait for amakhekhe. Habashwe. Angizodlala uPrudence mina. Ngicabanga ukuthi nje mina ngizomxolela nje kanjalo. Mngani, nawu amakhekhe mngani wami. Enjoy yourself. Enjoy yourself. Oh mngani ngiyabonga. Ngiyabonga mngani wami. Oh mngani maka wena. You're such a darling.